Amen bazalwane egameni lenkosi uJesu. Asibingelele abantu bakithi abaphilayo, abantu bakamenzi umdali wezulu nomhlaba. Sibonge uNkulunkulu ukuthi asasigcinile. Sibonge kakhulu uphakele umthakathi. Iqhawe uNkulunkulu athi malithuma lavuma. Uphakele umthakathi uthunywe uNkulunkulu akathunyanga udumo lakulelizwe. Udabeni abantu bokufika mhlawumbe ake sibuke ngokuthi sithi namakhosi abe nemthelelo ukuthi abantu bokufika bagcwale la, ngoba abantu uma befika mhlawumbe bafikela kufanele ube nomasipala olawulayo ukuthi lo muntu ufika kanjani, ubukhosi buthini, iy'nduna zithini. Kubonakala sekunekhonteni elokishini, atheni amakhosi ngalo khonteni. Kubonakala sekunabantu abaningi abakhona elokhalini, zithini iy'nduna, atheni amakhosi. So into ilimaze kakhulu isimo semali, ngoba once kwafika imali umuntu uyakhohlwa ngodaba lokuthi hawu lo muntu ufika kanjani. Ake sithi mhlawumbe kufika umuntu waseNigeria uqashe emzini womuntu, uMastende ufuna abheke ukuthi lo muntu njengoba efika ufanele yini, usebenzaphi, uze ngani. Nabo-ke ebeze-property abaqashisayo bama-flat, kumele kwazeke nelo flat ukuthi mhlawumbe elikabani, lingaphansi kukabani. Lowo muntu ufuna naqekelela ukuthi abantu abagcinile asithi mhlawumbe nje abantu baseNigeria noma baseSomala noma baseMozambique noma baseZimbabwe, ake kwazeke phela ukuthi beze ngani. Hhayi mhlawumbe bane-contraction, mhlawumbe beze khona ibhizinisi abanalo, noma beze ngokufuna umsebenzi, kodwa akube nento ephathekayo, into etracekayo ukuthi lo muntu usukaphi, uze ngani. Kungavele kubonakala umuntu sokuthi uhlala efletini kodwa manje lo flet akwaziwa nokuthi likabani, mhlawumbe naselidliwe kwabulawa umnikazi walo, bagcine sebelilawula. So leyo nto leyo iyenza khona ukuthi ukubambisana akuzange kwaba khona kwasekuqaleni, ukubambisana between uhulumeni, amakhosi. Ukubambisana akuzange kwaba khona ngoba asikwazi ukubona sekubhebhetheka izwe. Umuntu okufika osuke eNigeria, usunekilapho, usunendawo yabantu abadayisa umzimba, usuke ushushumbisa iy'dakamizwa. Lo muntu ufikele kuphi? Ufikele kuphi umkhandlu? Ufikele kuphi nendawo? Uma efikele eGoli, ufikele kubani eGoli? Uma efikele eMaritzburg, ufikele kubani eMaritzburg? Uma efike eThekwini, ufikele kubani eThekwini? Omasipala balapho noma amakhosi yala afikele khona ababambisane phela kubhekeleke ukuthi lo muntu ube isima kanjani. Bese kuba nabantu bakoMozambique okuthola ukuthi kukhalwa ngokutshontshwa kwey'moto. Buthini ubudlelwane phakathi kwamakhosi aseMozambique nohulumeni wakhona nowala South Africa? Kukhona ukubambisana. If ukubambisana kusho ukuthi akalanda abantu bakhe, landa abantu bakho uma singanayo i-communication. Uma ukufonelana kwamaphoyisa aseMozambique namaphoyisa South Africa, kukhona ukuxhumana nobudlelwane. Uma unganabo ubudlelwano nezwe lakithi, yini ningabuyela ezweni lenu phela, ngoba futhi anizile ngesihle, ngoba uhulumeni wakho kufanele azi ukuthi njengoba la nawe uzozamela impilo. Kunjalo impela nanokubambisana ukuthi-ke emkhakheni, ngoba into esilimaze kakhulu silinyazwa nayipolitiki, ngoba ipolitiki iyakwazi ukuthatha umuntu wakwamanye amazwe imthathe imenze le-ID, athathe ubuzwe bala ukuze ezokwazi ukuvota. Wena uzonyanya iqembu elithile ngoba ubheke ukuthi wena ufuna kwenzeka intando yakho, kathi iqembu elithile alimnyanyi umuntu ofika ngoba lona lifuna ini? Ivoti. Uzothi umuntu mina ngasizwa iqembu elithile lepolitiki ngiyalithanda. Kunabantu abavota amaqembu epolitiki ngoba befuna amathenda, abanye bafuna amathuba omsebenzi. Abafani nomuntu ovotela iqembu ngoba ethi uvikela izwe lakhe. Siyakhala ngamakhosi ethu, siyakhala ngabefundisi bethu. Abefundisi bethu banabantu abasemabandleni, abasuka koNigeria, abasuka koMozambique, abasuka koMalawi, abasuka emazweni amaningi. Kuthini ukulandelela kwabo? Uma lo muntu bemenzela isitifiketi sokubhabhadiswa, bayihlupha nokulandelela ukuthi lo muntu usebenzaphi, yini abhizi ngayo. Lo muntu okuthola ahlala edrobheni, yini ayenza. So udaba labantu bokufika singakhala
abantu bokufika babulala iy'ngane zethu, bayidlisa ihhunga, bayidlisa idakamizwa, kodwa namakhosi anesandla, uhulumeni nesandla. Ukuphi akwenzile ukuqikelela? Ngoba noma amabhoda angavalwa kwenzeke yonke le mithetho egcina amabhoda, kodwa ake sibheke ukuthi-ke ufikela kubani lo muntu la efika la South Africa, ubani lo afikele kuyena, and nani bantu bakithi le nto uba uthathekile, senihamba nodayisa imizimba, senidla idakamizwa, sekuyinini, human trafficking, kubulawa abantu bakithi, bathuye kudayiswa iy'cubo ngokuthi bafuna ukuzinothisa. Yonke leyo nto inako ukungabambisana ukuthi ufikele kwabani lo muntu, uqashele kwabani, uhlala kuphi, ithini imininingwane yakhe. Ya mfowethu selapho kufana nento ukuthi sithi sine-support njengoba manje kunemashi and mashi. Sibonga nje amaqhawe ophakela umthakathi nabo fela emntwini. Amaqhawe la aphumela obala alo. Sinenyanga mbumbulu ezikhona ey'dumile, ey'dume emafonini, zidume ko-TikTok, zidume ko-YouTube. Kodwa asiziboni zisinike intelezi yokuthi la bantu baduke bahambe. Asiziboni izinyanga zey'gubhu zikhipha mhlawumbe umuthi ukuthi la bantu badikile, bashiye izwe lethu ngokuthula, bahambe boyizamela. Kodwa sibabona bekhuluma emafonini, beqamba amanga, bekhohlisa abantu. Yini abangazami mhlawumbe ukuthi abantu bathumele ngezulu bahambe, noma mhlawumbe babe nento abayenzana bengamakhuwalo, noma kuhlangane inyanga-ke ukuthi lezi nyanga zihlanganisa enye intelezi engasuki phansi ukuze uZulu wine noma abantu bakithi bawine. Namakhosi ngiyokusoka o-Eastern Cape, Lesotho, KwaZulu, Swaziland, kuthini ukubambisana ngengcindezi noma ngenqinamba ukubhekane nazo ngabantu bokufika? Sibona manje emazweni amakhosi noma emphakathini amakhosi sekunamasonto ama-Muslim, babanga umsindo, bayamemeza, haya washmaru mahometi aluhala. Leyo nto akuyona yala, futhi asiyazi ifike kanjani. Muse kuhambe nisiphathe kahle, hlonipha, gcina imithetho yakhona, hlonipha amasiko yakhona, hlonipha ubukhosi bakhona. Indaba yemali isiqhathile, yasilimaza, yabulala intsha yakithi. Intsha yakithi iphenduke ifiphila. Anikwazi ukuthi nibulale intsha yakithi ningokuhamba. Le nto izodala udlame. Uhulumeni wakoZimbabwe, uhulumeni wakoMalawi, uhulumeni wakoMozambique, ake uzame phela nawo wakoKhongo ukuthi uyimise ngokomnotho, ukuthi umnotho wabo awukwazi phela ukuthi kusebenzeke nawo ama-citizen yakhona ukuthi kuphileke. Kungabaleki abantu bakho bayohlala kwamanye amazwe. Uthole ukuthi kunekhehla seliphathwa 70 years, bayahlupheka ukuthi abantu. Phathe 50 years, bayahlupheka abantu. Kuthini kuyena lowo muntu unembeza ukuthi abantu njengoba behlupheka, akho mpesheni, akho qolo, akho lutho, akho 350, kuhleli ikhehla nje no-70 years, kuhleli esihlalweni. Lithini ukucabangela umphakathi nokuzicabangela abanye abantu ukuthi abantu bakithi bahlupheka emazweni angaphandle ngoba mina njengomongameli angenzi kahle?